Asanibonani babukeli bensizwe TV1 nabalandeli nje bohlelo noma ley'nhlelo nje zonke ey'dlala ku-TV yakhamba phambili insizwe TV1. Mbukeli namhlanje ngithe angize la phambi kwenu ngizobika noma ngizoletha isimemezelo esithize mayelana ke nenkampani le insika yesizwe as a whole inkampani nje iphelele yonke. Abanye abantu aba-understand ke la ukuthi insika yesizwe it's not i-TV kuphela. Njengoba ngisho insika yesizwe iyinkampani registered company eyenza nje into ezihlukahlukene ngaphansi kwayo. Insika yesizwe online TV noma insika yesizwe TV ezinye zezinto ezitholakala ngaphansi kwensika yesizwe. Kukhona ke production yenza amafilimu, kukhona ke i-TV le oyibukayo njengamanje. Mase kuba khona ke le production le shoot imicimbi mokuthi unomcimbi ekhaya noma kunezidates ozenzayo office insika yesizwe ukuvashele ikwazi ukuthi iqophele lokho ikuvezele la ku-TV noma ikwenze umsebenzi wakho uthunyelwe ekhaya ngendlela leya yaqala uku-editha nayithombe nani. Kodwa ke leyo ke angikho kuyona kakhulu. Insika yesizwe isivele yaqhamuka nokukhulisa i-channel noma ukukhulisa inkampani as a whole. So insika yesizwe iyathanda ukuthi makwenze umsebenzi uye ngokukhula. Sine demand enkulu ke la ka digital, kuthiwa ka digital izinto eziningi abakwazi abantu ukuzenza noma abantu abakwazi ukuthi umuntu ebesebenza kodwa bebuka i-channel noma ethi sebenza bebuka ivideo. Esinye isikhathi omunye uthi usebenza ebusuku, omunye uthi uya drive kodwa uyafisa ukubona uhlelo likadokotela othize noma uhlelo lensika yesizwe TV1 ku-TV. Kodwa manje akwazi ukuviwa ivideo while driver noma ke esebenza. So insika yesizwe isiyenze ithatha igxathu noma yenze umsebenzi omkhulu savula insika yesizwe online radio. Yebo, insika yesizwe online radio, i-radio station le umsakazo wensika yesizwe otholakala online. Lo msakazo lo ulula kakhulu, ulight on idatha futhi ke usebenza ngalendlela eyisimangaliso. Kuyimanje mongasesha lapha ku Chrome wakho noma ku Google wakho noma ku Opera wakho uthi insika yesizwe online radio, iyona okuqala ezovela phezulu. Once wathi listen to insika yesizwe online radio, pressa nje lapho izokuyisa nge-straight emsakazweni wethu la uzokwazi usilayela khona uzwe zonke inhlelo esinazo. Lapha uzofica inhlelo ze-TV lezi ezidlalayo njengamanje, ozinye zazoyifica idlala kwi-radio kodwa seziyi-audio ngoba seyidlala emsakazweni. Okunye futhi uzofica ezinye futhi inhlelo zayo insika yesizwe TV ezingaveli la on channel kodwa ezama-audio ukuthi zidlale emsakazweni. Uzozwa futhi lapha yana ke imemezelo ezithize ongeke uyitholela kwi-TV ngesimo sokuthi sisuke siyisikhathi somuntu lesisuke sisebenzisa. Asikwazi ukumemezela izinto eziningi kwi-video umuntu ayedwa. So emsakazweni ila uthola khona imemezelo zezipesheli zezinto ezithize ezizayo nokunye nje kwehlukahlukene. Odokotela into abazobezenza uzotholakala kuphi kanjani lapha ya kumsakazo wethu uzokufica konke lokho uhleli kulinde wena mbukeli ukuthi ufike lapha na ke ulalele. So usuzongizwa ke mengiqala ivideo sengiyothi mbukeli mase ngithi mlaleli ngoba zi-radio station le khona njengamanje izele wena ukuzokhulisa i-platform yensika yesizwe ukuthi wena shothi uyasebenza ufaka ama-earphone yakho uvula insika yesizwe ulalele inhlelo while usebenza. Mawuthi uya driver uyabona okay ngathi ngalalela insika uyangena emsakazweni ulalela insika yesizwe online radio uzozwa futhi lapha kuneyingoma ezithize kuyahlukana ngeinhlelo ukuthi kulolu hlelo ngesikhathi esithize kudlala bani, ngesikhathi esithize kudlala bani, ngesikhathi esithize kudlala bani. Le platform ivulelwe wena mbukeli noma wena ozozomlaleli wensika yesizwe TV noma wensika yesizwe online radio. Le radio ke izodinga abantu abazoba kanje athi ikhona vele ukuthi bingasayisebenzisi. Sizodinga abantu abathi bona bayacula ethi mina ngazi umuntu ocula ekhaya ngicela ukusubmit music wami kwinsika yesizwe. Uyasubmithela kwinsika yesizwe online radio station, zikhona inombolo zethu zibhaliwe escreenini. Uyasinikeza umculo wakho via WhatsApp sikudlalele wona eradweni. Mawucula umaskandi, ucula hip hop, ucula in uyasinikeza umusic wakho sikwazi ukuthi siwu-airplay emsakazweni wethu insika yesizwe online radio station. 2 ufuna i-advert, unebusiness, khona into oyenzayo, ukhona into oyidayisayo, ukhona into ethize uyasitshela siyayilungisa i-advert ake siyirecorda noma sitshela siyirekhode uyilethe siyidlale emsakazweni mahala
Okwamanje yonke into esiyenzayo la kwinsika yesizwe online radio station imahhala. Umusic wakho uletha mahhala, i-advert yakho uyiletha mahhala, isimemezelo usiletha mahhala. Monenkonzo enkulu, monomcimbi omkhulu, monento ethize ofisa ilalelo abalaleli bekwazi ukuthi beyithole, ngena kwinsika yesizwe online radio uzoyifica ihleli khona lapho. Uzosiwathapha, usendele ama details akho, usendele yonke into oyifisayo, thina sizokulungisela yonke leyo nto sikudlalele yona eradweni. Iy'nhlelo ke lezi oyizwa la ku-TV zikhona nalapha eradweni, uzoyifica futhi zidlala. Uma ungangena njengamanje uthi insika yesizwe online radio station noma insika yesizwe online radio on Google noma on Chrome noma ikuphi la ungena khona ku-internet, uzosifica, uzosithola. Kune-app otholakala ka-Play Store. Uma ukuthi umuntu othi mina anginankinga nama-Play Store, ngiyakwazi ukudownload izinto. Kune-app oyithola lapha ku-Play Store ekuthiwa iZeno. You go to Play Store, you download the app ekuthiwa uZeno. Uzoyibona nje logo yakhona nayo la screenini. Uma uyidownload la logo la app, uzothi uma ufika phakathi uthi useSouth Africa, mase bakubuza ukuthi yiphi radio station oyithanda nawo wonke, mase uthi insika yesizwe online radio. Izokuyisa nje qathatha kwinsika yesizwe online radio. Yona awudingi ukuthi uhlezi ngena online, uyayivula nje i-app yakho, ungene efonini, uyishiye nje futhi ikwazi ukudlala ngishiya ingoma noma idlala ilokunyana walubhizi wathapha, kodwa wena biqhubeka ikudlalela iy'nhlelo ze-online radio station yethu insika yesizwe TV1 noma insika yesizwe online radio station. Izokudlala zonke iy'nhlelo zensika yesizwe TV, iphinde futhi idlala nezinye iy'nhlelo ozoyifica khona nomusic othize futhi omnandi. Kodwa kakhulukazi izinto esobe sibhizi ngazo lapha la radio 80% siyakhuluma, 80% siyadayisa, 80% yonke into esiyenzayo umusic ukhona ngoba phela ngeke hlezi kuxoxwa ngenxa yokufanele kushintshe iy'nhlelo nayo yonke leyo nto. Kodwa kakhulukazi ama-show antambama kuyaxoxwa. Kunama-shows sokhuluma ngedlozi, sokhuluma ngezinto ezahlukahlukene ezibandakanya noma ezilapha ka-traditional healing. Siney'nhlelo zapolitiki, sizoba ney'nhlelo ezahlukene nje ukuze iradio yantambama indlela esuke isebenza ngayo nensika yesizwe online radio station izobe isebenza kanjalo. Le radio 24 hours mbukeli, iyodlala nje ubusuku nemini. Ngisho ukuthi ungena ngo-12 uzofica kukhona umuntu okhona, ngisho ukuthi ungena ngo-1 uyofica, ngisho ukuthi uyi-security ulala awulali, insika yesizwe online radio station iyatholakala ihlezi i-online. So mbukeli wensika yesizwe TV1, ngiyacela niyibhekeni le radio, ilink ikhona futhi la ku-description. Uma ufuna ilink ke ukuthi uyipressa nje ikise straight ku-radio station. Kodwa uma ukufuna into zobe lula, download i-app kwa-Play Store, ungene phakathi uthi ufuna South Africa noma uphuma South Africa, mase uyasho ukuthi ufuna insika yesizwe online radio, izokuyika straight ku-insika yesizwe online radio. Ngeke isaphinde isuke kuleso screen sakho noma ngeke iphinde isuke kuleyo app. Uma ufika nje khona uzoyifica ihlezi ikhona, nayo logo yayo uzoyibona noma kanjani. Kodwa futhi uma uthi kulula kakhulu ukuthi uyiseshe ngo-Google wakho noma ngo-Chrome noma ngo-Opera Mini, uzoyifica, uzoyithola ihlezi online, ayicishi mbukeli. So le platform ke ilethelwe nina, futhi ilethelwe abantu abathi bona bayafisa ukuba ne-platform la bazoyiveza khona. Uma ukuthi uyafisa futhi umsakazi, you've got an idea noma unawo umqondweni ukuthi ukusakaza into enjani, sithinte futhi nakhona. Ama-presenter a-radio asiyafuneka, akhona futhi akhona, but sisawadinga. Uma ukuthi uyazazi ukuthi unethalente futhi uyazazi ukuthi wena uyafisa ungabe ngawumsakazi we-radio station ethize, nayo i-platform sayivula siyinsika yesizwe, sithi sondela uzothatha nayo nalithuba ukwazi ukuthi-ke ukhule kule industry yokusakaza noma kule industry yokupresenta. But-ke umusic siyawuthatha, iy'memezelo sayithatha, ama-advert siyawathatha. Umuntu othi nje mina cha impela ngiyafisa ukuba umsakazi, naye futhi siyamthatha. So mbukele insika yesizwe TV1, njengoba ngihlezi ngisho ukuthi siyathanda ukuthi sikhule, nathi siyakhula nje ubona kuvulwa amathuba njengalawa noma zivula izinto ezicishe ezifana nalezi. TV ne-radio kuyahambisana kabili kanje. Uma uthi unefoni obona ukuthi cha le foni yami mina iyangihlupha, ivele ishise mengibuka YouTube, noma iyacisha, iyashesha ukucisha, ngidlela ibhetri, i-red idinga wena, i-red lighting enilula, i-audio kuphela. Kodwa uzokuthola iy'nhlelo oyithola khona la kwi-TV yakho emaphambili insika yesizwe TV1 nezinye futhi osuyifica eradweni. So ngiyacela umuntu othi mina nginefoni le eparish le okucofa kuphela engena internet, engena still nalapho uzosithola. Siyakwazi ukuthi usithole kufoni engenayo lokhunjana le ngathi incane nje impela, siyakwazi ukutholakala futhi nalapho. Insika yesizwe online radio izele wena mbukeli othi mina
lezi ndaba za YouTube mina sengiyayisaba futhi inedatha kanje insika yesizwe online radio izele wena ke. So ngiyacela mbukeli, ngiyacela kakhulu, ngiyacela ukuthi ke uyiseshe iradio ube nayo efonini yakho mothi udownload i-app, kodwa futhi ube nalo igama mothi ufuna ukuyibheka via internet ukwazi ukungena phakathi usupporte, wenze sure ukuthi uyalalela. Sizobe sikhipha ama competition, sizobe sikhipha izipho, sizophinda futhi ke senze ke izinto ezahlukahlukene njengokulontsha, sazolontsha iradio yethu insika sizo online radio station. Sizophinda futhi ke sibe nezinye inhlelo esilokho siyikhipha siveza phambi kwakho mbukeli wenseso TV1. Ngiza la ngoba lento zowu2 ziyasebenzisana, iTV iradio, ingakho ngithe nala kwi-TV angizosho ukuthi hayibo nayi radio station isikhona insika yesizwe online radio station. Ngiyazi ke mbukeli ukuthi ke uzolokhu usupporte njalo. Sibonga kakhulu labasupportile nabasupportayo nabasazosupporta futhi noqala ukubona le video. Siyabonga kakhulu ukuthi ke nawe uthola ithuba lokuthi ube part of le family yensika yesizwe TV. Ngiyabonga kakhulu mbukeli ke, until ivideo elandelayo, siyabonga.